that you can do better. So how was it like ekhaya nje, structure, siblings, umama, ubaba? No, I'm happy that I grew up with Uma and Ubaba together. So it was just like a normal family, you know. Pisa and bangene kuma social media and nje yonke le nto leyo. What's your take in that? What do you think si community singayenza? Because thina sikhule umuntu umakhelwane makakushaya ubuye ekhaya ukhala ushawe futhi utshela ukuthi akahlanye umuntu omdala. Yeah, they were like, yo manje uzohamba emaklabhini manje. Hamba amaklabhu. And phela abantu when they think of hip hop bacabanga ngoba mother shit. Yeah, amantombazane ayathweka, wathi siyathuka, wathi. So my dad was like, ngeke ayike ngane yami yabo. And then Uma athi no. Asembheka umntana. Lo akasekho nje ngisimdrophile. Yes. Siqhubeka sahamba. So they were not friends. I don't know. Okay. Maybe they were. Mhlambe bekudlalwa ngami lapho. Hayi angikhombe ngesibhamu. Athi mangikhomba ngesibhamu athi yabona manje unganginyakazi. Ushintshela uphelile indodana. Ushintshela manje kuphelile indodana. Sengibiza ngoSathane. Ngithawo manje sekuphelele manje. Excuse kuyahleka noma. Asekuyahleka manje. And mina angisabile like alukho uvalo. Kinalokuthi kodwa lo baba kangenza kanje. Sengimsize kangaka. Kinaloku ngibuza lo ukuthi lo baba sengimsize kangaka uzongenza nje manje. Hayi qhamuka imoto ezu3. Esangikhomba ngesibhamu imoto ezu3 enye nje ngaphambili. Chris Brown obviously, Asha, Trey Songz, 50 Cent, who's August Alsina. I love August Alsina. I love August. Listen, mina nawe singahlala endaweni eyodwa and listen to the same music. My friends find me boring, the kind of music that I listen to. I'm related music enomningi, like more especially about Gqoma, like all these noisy things. But you know, when you mention about August, about Trey, like he's speaking my language, forces of Allah. I need to ask, is there anything or feel what's important as share right now? No. What do you want to say to your parents and your sister Samantha? The thing that I want to say abazali bami and umndeni wami, ngiyabonga kakhulu ukungikhombisa uthando. Ngiyabonga.